Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Yebo bafowethu uyazi ukuthi ngezikhathi zasendulo mningi imkhuba eyayikade yenziwa abantu ababephila endulo. Miningi kakhulu. Yingakho ngifisa ukuthi sike siyikhulume lento yemkhuba yasendulo. Siphinde sikuveze kucaca ukuthi kwakungesona isintu kodwa kwakade kuyimkhuba. Yebo eminye yayo babeyenza okhokho bethu nomkhulu bethu ngenhloso yokulungisa inkinga ezithile ezisuke sezikhona ngaleso sikhathi. Uyazi ukuthi ngesikhathi zasendulo kwakwenzeka uthola ukuthi insizwa iganiwe. Uma insizwa iganiwe kodwa manje ayibathola abantwana. Mayingabathola abantwana bese umndeni uhlale phansi ubhunge. Bese kuthatha umne wabo ahamba ayofakwa endlini yakhe ekhona ephile edla amabele nangempela bese umakoti abemuhle. Nazi incwadi zethu bafowethu. Sithini isintu? Indlela yesintu yokhuluza ukhokho biyona khombo le esinayo 1050 rand. Kuhlangene nendleko zokuthi sikuthumelele. Kulabo abaphesheya kwezilwandle siqale sithole eqala ukuthi ukukuthumelela wena kuzoba into engakanani. Bese ke siyabuyela kuwena. Bafowethu, miningi imkhuba eyayenziwe endulo. Njengoba izolo kade sikhuluma ukuthi endulo kwakwenzeka owesifazane agcine yakogana indoda kadadewabo ngesizathu sokuthi udadewabo useshonile. Kwakwenzeka futhi nabudadewabo engabathola abantwana kodwa baphinde bamthathe bamnikeze lo. Kuningi okwakwenzeka okuyimkhuba ngesikhathi sasendulo. Engifisa ukuthi sikukhulume la kuma comment section. Uma futhi ungakuzwa kahle ngikukhuluma ungadeleli mina ngikuxoxela izinto ezazenzeka endulo ezazikade ziyimkhuba ezinye ezazikade ziyisintu. Manje akufanele ukuthi abantu badelele mina ngikhuluma izinto ezazikade zenzeka. Namuhla ke ngifisa ukuthi sizokhuluma ngaloku kokungena unkosikazi kaMfowenu, umfowenu ephila edla amabele. Umfowenu ahambe aye eGoli, usiyabuya umfowenu eGoli, umkakhe usezithwele. Akuyena kodwa ubani umfowabo. Uma kuvela ingane, kuvela ingane efana nomfowabo. Ingane vele yakhona le ekhaya. Kanti umfowabo ungenile endlini kaMfowabo ngokuvumelana komndeni. Leyo nto ke bafowethu kwakuyinto enhle ngoba lo makoti oganile le ekhaya uzovusa umuzi. Uma ezovusa umuzi uzozala abantu bale ekhaya. Njengoba umne wabo lo engakwazi ukuthola abantwana, kusho ukuthi esendeni lakhe ayikho imbewu ekhona. Abantu abadala ke babegwema ukuthi lona wesifazane angaze naye azinuke yena okuthi uyena umuntu onenkinga agcine sephumela ngaphandle kube sekuvela ivezandlebe le ekhaya. Uzokhumbula ukuthi ngezikhathi zasendulo abantu abadala okanye abantu ababephila endulo babekwazi ukuyihlola insizwa kusukela ebhungwini bayo okuthi ekukhuleni kwayo izokwazi yini ukuthi ithola abantwana. Kungabe imbewu ke sendini layo imbewu ezokwazi yini ukuthi ikwazi ukushaya iqanda kowesifazane bese kuhlala umuntu. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi kwakwenziwa kanjani lokho. Uzokhumbula ukuthi amabhungu asamancane asakhula kunensizwa eziwaqeqeshayo okuyingqwele obhuti abadala okanye abanewabo abadala. Ingqweleke lezi ezindala kwakwenzeka abafana mabebhukuda bese ingqwele ezindala zibashayisa indlwabu zibatshela ukuthi abashaya indlwabu. Inhloso lapho kwakubahlola abafana ukuthi isidoda sabo sinawona amandla ukuthi singakwazi ukwakha umntwana. Ngenkathi abafana indlwabu beyishaya emanzini, uma isidoda sizontanta emoyeni babemthatha lo mfana bambuyisele eceleni bakhulume nabazali bakhe ukuze bazame imizamo ethile yokumsiza ngoba lokho kwakuyizimpawu zokuthi isidoda salomfana sinteke ngeke akwazi ekukhuleni kwakhe ukuthi athole ini abantwana. Kodwa uma umfana eshaya indlwabu bese isidoda sakhe sishone phansi, lokho kukhomba ukuthi isidoda sakhe sinamandla kakhulu ekukhuleni kwakhe uyokwazi ukuthola abantwana. Manje ke uma ukuthi kwake kwenzeka oyedwa wabafana bale ekhaya
wathe kwenza lokho eshayelwe indlwabu lemanzini isidoda santanta emoyeni mhlawumbe bangamfunela usizo kwayinto abayithatha kancane kwabe sekufika isikhathi sokuthi uyaganwa esengasabathola abantwana kusobala okwezinqazeselo ukuthi inkingi kuyena ayikho kumfazi wakhe amganile endulo ke kwakwenzeka ukuthola ukuthi sebeyabona ukuthi unenkinga lona bese umndeni uhlale phansi angatshelwa yena akufanele atshelwe yena kodwa kuzobhekwa lo oyedwa ekuyena ozokwazi ukuthi aye kovakashela umakoti wakhe kuhlalwe naye phansi kubizwe nomakoti atshelwe ukuthi njengoba nje usibani baningi abathola abantwana nanga umfowabo ozofika azomakhela umntwana hayi ukuthi banikwe igunya lokuthi abathandane uzokwenza lo umsebenzi kuphela ukuthi uzozalela umfowabo uyabona ukuze nabo bakwazi ukuthi kube khona umuntu abazomthuma umkhuba ke loyo bafowethu wawenziwa namanje futhi lo mkhuba enjalo isenziwa lo mkhuba mawenziwa umkhwenyana osuke eganwe yilona wesifazane akabibikho akatshelwa yena ngaleyo nto leyo yena kufanele abonena sekukhona ingane uyabona azi yena ukuthi ingane yakhe naye futhi lo ozohamba ayongena endlini kamfowabo ukafundiswa ukuthi leyo ngane leyo akuyona yakho futhi wena usoze wayikhuluma leyo nto uyofanayo uyozongena egodini ingaphakathi kuwena angeke uzuyikhiphe leyo nto ukuthi lengane le nimbona nje umfowethu ingane yami akuyona yakho ngoba lo mfazi njengoba eganile le ekhaya egane yena zonke ingane azozithola ezakhe lo uyabona leyo nto bafowethu uyayenzela ukuthi kungaze kuqhamuka umuntu ngaphandle eze la athi uma efika la ngoba phela nomakoti naye uzocabanga ukuthi uyena inkinga azagcine manje selingeka bese kuvela ingane ivezandlebe le ekhaya ukugwema konke ke lokho kuyingane zamavezandlebe abantu abadala babevele bathathe umne wabo bathi akahamba ayongena lapha endlini kamakoti avakashela umakoti bese kuvele kuzalwa ingane efana naye umkhwenyana wakhe azi yena ukuthi ingane yakhe leyo nto ke bafowethu umkhwenyana akatshelwa kodwa abantu abadala babenza ibe yimfihlo ngiyazibona izinto ezazenzeke endulo ukuthi ziningi kanjani zijule kanjani ziukungcola kanjani kodwa zazixazulula inkinga ezithile wena nje uwena ungakuphatha kanjani lokho ukuthi ngikhuluma ke manje nabesifazane ungakuphatha kanjani ukuthi umganile umyeni wakho uma umganile umyeni wakho unenkinga yokuthola abantwana umndeni usuhlala phansi sebeyakubiza bazothini manje bazothi umfowabo akakuvakashele ukuze nizokwazi ukuthi nibe nabantwana leyo nto ingahlala ngaphakathi kuwena ungayithatha uyigcine leyo nto kube into yakho noma ungamtshela umkhwenyana wakho uma uzokwembatha nomfowabo ubona wena mhlawumbe sekungasayithembeki kumkhwenyana wakho uyibona kanjani leyo nto ngibuza abantu besifazane ukuthi wena ngokwakho ukubona kanjani lokho uma ngingathiwa nje uganile umkhwenyana wakhe anibathola abantwana umndeni usuthi ke manje ngenwa umfowabo kodwa umkhwenyana wakho angazi kube ukuthi kuphela uzonilekelela kule nkinga ukuthi niyanibathola abantwana wena umuntu wesifazane ungamtshela yini umyeni wakho lolo daba okade lixoxwa umndeni oluyimfihlo uma mhlambe sekwenzakalile umkhwenyana wakho mhlawumbe ungambuka kanjani ungakhululeka yini ngaphakathi noma lemfihlo ingakulimaza ukuthi lengane ninayo naye ijabulelayo ayakhiwanga uyena iphume esendeni lakhe ungaphatha kanjani nje lokho nomuntu wesifazane ungahamba isikhathi umtshele noma ngeke umtshele uma umtshela mawubheka ngeke ukuze kumlimaza okunye futhi uma kuukuthi lensizwa le ewumne wabo ithema ingena endini kamfowabo yafike yagida kamnandi yagida yazi edlula ngisho yena umkhwenyana wakho uzomisa kanjani esimene esifana naleso ngoba phela inhloso bekuwukuthi nina nizothola umntwana kuphela nangu-ke manje usefika uyagiya uyaqephuza ugiya ngaphezu komnyeni wakho kuzobe sekwenzakalani uma nibuka nina ngokwenu-ke sesisonke la kungabe leyo nto ngempela yayisixazululo noma kukhona futhi la
eyayikade yona khona njengoba ngisho ukuthi uzothola ukuthi umne wabo manje uzogiya ngenye indlela azogida ngayo yena uzogida ngaphezulu kumkhwenyana kuzobe sekwenzakalani ukuqhubeka kwesikhathi wena uyinsizwa uma ngathuka esimene esinjalo wathi uyafika laphana hayibo ivesi ngempela lona wesifazane ukusikela amavesi obona ukuthi hayibo kodwa manje uyazi ukuthi akuyena unkosikazi wakho unkosikazi kaMfowenu wena ubuthunyiwe ukuthi hamba uye lapha uyozalela umfowenu ingane bese emva kwaloko kuyaphela kanjalo awuzukhumbula yini lapha yana uzokwazi yini ukuthi uzibambe uzokwazi yini ukuthi uzibambe ungasayi ake sixoxe nje bafowethu imkhuba lena eyayikade yenziwa ngesikhathi zasendulo inhloso ukuxazulula inkinga ababekade bebhekene nazo ngaleso sikhathi hayi asingawageqa amagula nazi incwadi zethu bafowethu esizibhalile sithini isintu indlela yesintu uyokhuluza ukhokhobe iyona khombo le esinayo 1050 rand asiqhubeke njalo kwesibuka umfanekiso oqoshiwe impunga yesintu bese siqhubeke subscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga Ay,